Mark chapter 4, verse 35. From verse 35.
wathi kubo kwangalomini kwakuhlwa masiwele siye ngaphesheya besindululile isihlwele bamthabatha esemkhombeni njalo kwaye ke kukho eminye imikhonjana inaye kwabakho uqhwithela olukhulu lomoya ayeke amanza ephoseka emkhombeni ebetha wafuna ukuzala kwangoku waye yena esesinqeni somkhombe elela ubuthongo phezu komqamelo bamvuse bathi kuye mfundisi akukhathali nasi tshabalala nje wavuka wawukhalimela umoya wathi kulo ulwandle hlala uthi twaka wadamba umoya kwabakho ukuzola okukhulu wathi kubo yini na ukuba nibe nje ukuba ningamagwala kutheni nalento ningenalukholo. Verse 41 boyika ngoloyiko olukhulu batshona ukuthi ngubani nake lo lento alulanyelwa nangumoya nalulwandle thandaza siyabulela Thixo. We thank you, Lord God Almighty, for your word. We thank you for gracing us and blessing us tonight. We thank you for your not lying word. We thank you, Father, for the word that is your strong tower. Sibulela Nkosi ngezwi lakho othi wena xa uthetha ngalo linamandla liyasebenza. Uthi libukhali kunenhlangothi kunamaxhene anhlangothini. Uthi lihlaba lehlule umongo ethanjeni. Uthi lilo eligwema ingcingane ingqiqo yethu. Uthi nenyawo zethu zikhanyiselwa ngalo izwi lakho. Uthi uDavide xa ethetha ngalo ligcinile izwi lakho khona ukuze ndibone izwi lakho lilo elithi thina sesifuna ukwenza izinto ezithile kodwa izwi lakho lisiqande ngoba izwi lakho liyinyani. Izwi lakho noba thina singangabi nayo inyani izwi lakho lihlala liyinyani. uNkulunkulu wethu amandla ekutshoneni kwelanga asizanga mntwini asizanga bantwini kodwa sizokuva kuThixo othetha ngezwi lakhe liyinyani. Phinda Nkosi wambule uveze inyani zakho ngalo izwi lakho ngoba Nkosi silindele ukulungiswa ngalo izwi lakho ngoba wena Thixo you are a respecter of no man. Ukuba Nkosi sesikhona kule ndawo Thixo wethu othandekayo kubiza ukuba usilungise ngezwi lakho siyazinikela kuwe sidalula kuwe konke indlebe zethu zibazi zilindele ukufa ukuthetha kwakho. Thetha Nkosi inyani yakho ngomntwana wakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. La sifunda khona sithi isihloko Jesus calms the storm. Amen. uNkulunkulu ukhulumile kule session esiphuma kuyo. Wakhuluma about confession and repentance. That is our part efunele siyenzile kule journey. Into engithandayo apha entsindisweni ngithi kuma umqube imnandilelo yokuba abanye wabanika ukuze lakheke ibandla. Njengoba sikhona ngithi kumama uFalteni asingconywanga ngoba siningi nathi siyasizakala. It is not about us, kodwa it's about God. Leyo sikuyo sonke. Uthi Thixo saloko ngithandazela lempilo. Njengoba wena ngiyafuna ukuyiconfess into yokuthi nginayo into engawathandisisi amapilo. Because angingomuntu ophucukileyo okwazi ukulandela lesi zinto. Ngikhuluma lonto uthi xatha ngikhulume. Ngithi ngalesi sikhathi ngitshelwa
noma ngibona ipost ngithi wo Thixo again. So ke ngoku ithi le yamatheme isuke ithi ke ngoku le osuke ibekele mangiyoyijika ke ngiyothandazela ke lento ezohambisana netheme. What if wena ufuna ukusho lento ngalesi sikhathi? Kodwa ngoba abantu uNkulunkulu asuke banikeza izinto. Basuke bethandazile. Uthi Thixo kum nilimele. Nilibandla. Angikhuluma ukulimala kokwenza izono. Uthi nithwele. Yiyo lento izolo uMongcwele besikhuluma by looking at the package ungafuni way out. Uthi lento yenza uNkulunkulu angakwazi nokumuva. Because ngingena enkonzweni nginalento ethi omama uShosha bangiboni yini ukuthi anginawo umbani. Ngiphinde ngiphume. Uthi people ubeke lesilungu wathi people are going through. Guys, mina soke Nkosi, where are you if people are going through? Once you look at yourself, you are going through. What ibandla is going through. Angisikhumbuli kule gift uthi xa nginike yona enginika ukwazi ukomeleza abantu. Kodwa lama verses uNkulunkulu anginikeze wona. Ilawathi ewe ukhona losibuza othi ngishiya yonke into ngiphila ngcwele. Kodwa impilo yami imile. Nginhlekisa. Angijoli namuntu angiseli. Angikhonza abaphansi. Ngikhonza uThixo. Uthi ibandla bachafile. Kunzima nokuya enkonzweni. Because people are going through. Kodwa siyoqeda unyaka ka-2024. Hey my God. Uthi Thixo ume khona. Ngicabanga umama uShizo befakaza ngithi engathi bengasala sengiyeka le beyikhuluma asale sengithi yiyo le bengizoyikhuluma. Asale sebiza umama uNkulunkulu. Kodwa uThixo uthi angizomtshela ukuthi umsebenzi wethu masimnyakazise. Akekho wake wayifunela ukusindiswa. Angikhathali noma ukusibona sigqoka amahethe uhalele kodwa akekho wathi uyayifunela. Sisindiswe ngokuThixo usibizile. Sonke sikhawulile njengoba sila. Angikhathali noma wasindiswa ku-Sunday school kodwa wakhawula. Noma uqale esweni njengathi kodwa khona izinto okhawule kuzo. Ukuze kube ukuthi usindisiwe. La sifunda khona lethi lenkosi uJesu uthi kubona maswele ngaphesheya. Bangena emkhunjini kusho uJesu. Bebengena emkhunjini sekuyibona abafuna ukuba sefront. Obeshile bamyishiya ehleli ngemuva. Hayi angixoki ishi iBhayibheli lithi wayelele. Kodwa the very same Bible lithi akozela kalala. Olondoloza uIsrayeli. Kodwa uMathu uthi wayelele emkhunjini. Wazi waqamela. Hloba yerelaxe ngayo. Why Jesu relaxa? Kube kuwena othe masihambe. Siyahamba ngoku. Sasisuke yimvunguvungu. Yini imvunguvungu? Isitamqhuthi. Hayi wethu isivunguvungu ngisho yona. Amen. Amen. Kusuka isivunguvungu. Baqala bayasaba. Alishizwe lenkosi kodwa ikhona into eshoyo ukuthi ayibo. Let's just relax. Sisengxakini.
sishiye imindeni yethu kube kuyena othe masihambe. Bangaka abazibuzayo apho ukuthi lo Jesu owamsindisayo nguye lo ozohlekisa ngami, nguye lo ofuna ngifele emanyaleni, ngife ngingenanto, ngifuna lo abantwana bami ngabashiyeli into, ngibulawe izifo ebethe asithi isifo esimahlulayo. Nguye lo obemsindisile wangiyekisa inyanya zakithi, nguye lo ngezinhlekisa. Ayinoba khona abazibuzayo bahamba umnyakazisi bathi awukhathali. The good decision abayenza ukumnyakazisa. Hallelujah. They know that the good decision ever in life is the best. Ngoba base bayibele ukuthi ukhona uma esekhona. Angithi khona ingoma mahlabeleni nasiphi na isimo siyamlalela. Hallelujah. Kodwa bona bathi no asanelanga ukukhona bakhe kuphela. Noma ekhona makavuke lo masimnyakazise. Ngisho simini ukhona asimnyakaziseni. Make siyomnyakazisa sithi ukhathali sifana. Lithi lomosi waphakama wathi be still. Mfelo kale wathi quiet. Wayesethi be still. Yamlalela imvelo. Uthi umoya ingcwele ngifunda le verse ngiyazi sonke siqala ukuyizwa nami ngingaqala ukuyifunda. Uthi uyabona uMoses lo ukhuluma ngaye sisibuye, uthi kwafanele uNkulunkulu amshintshe amkhumbuze. Yabona le ncwadi yamahubo ethi wasenza sangaphathana kaNkulunkulu. Ngiyayithanda ke lapho, ngiyayithanda lapha esiXhoseni yelithi singoThixo wami. Amen. Wasenza wasiqhelisa ngenkazimulo, usenze sangaphathana nje. Kanti kufanele kungenesisi uthe masimenze ngomfanekiso, which means uthi xa mayebheka uMoses uNkulunkulu wazi ukuthi angeke azakwazi ukuyokhuluma noFaro akhipha uIsrayeli eGibhithe engaqalanga wamkhumbuza ukuthi ungubani. Wayothula uNkulunkulu bakhe njengoba behamba nje ku-Exodus 14 befika ukwesaba bethe bengekho yini amathuna eGibhithe Moses ukuthi sizofela apha endleleni. Ngoba sebeze bavuma lalela uzuvuma ukuba islave endaweni wrong uze wamkele la ungaphilongi khona uzugcine wamkela uzunqamela khona kunokuba ukhululo ngoba ubalekela izi ukhwithele endleleni. Lithi le Nkosi lapha ku-Exodus 14 lesa story sonke uzwakala uMoses ethi kubona ningesabi ukelana ukusindiswa kukaNkulunkulu. Imani angazi ukuthi uverse bani, uverse 13 uMose wathi kubantu ningesabi, qinani qinani uthi nibone ukusindisa kukaJehova aza kunenzela khona namuhla. Qinani nibone ukusindisa kaJehova aza kunenzela khona namuhla. Mina ngithi sasa ngithi namuhla
sizohlangana la nabantu abathi ngihamba nje odokotela bathi baphinde baphume bafana athi umuntu ngikwi-chemo because of cancer. Namuhla Hallelujah. Qinani nimisipindi libone uJehova into azoyenza namuhla, today, namhlanje. Uthi ngokuba baseGibhithe enibabona namuhla aniyophinde nibabone. Laba enibabona baseGibhithe anizophinde nibabone. Lalela, asizwa kwinkomo kaNkulunkulu noMoses ukuthi uNkulunkulu wathi ngizokwenza njani uMoses. Kodwa uMoses ukhulunyiswa yinto ayaziyo nayibonile. Ngoba ubeyedwa ebona uNkulunkulu evela emlilweni. Bebengekho lapho. Bafanele ukudawutha. Kodwa yena akakwazi ukudawutha ngoba uke wabona umlilo isihlahla singashi sivutha. Umuntu obone something akafani nomuntu ongabonanga. Njengoba yathi qinani akushongo uNkulunkulu usho ngoba khona yazi. Athi uDaniel abamaziyo uNkulunkulu wabawuba namandla baphikelele. Yaphikelele kule ndlela. Uthi uma uProfeti ehlabelela uthi no more turning back. Siyaqhubeka siphindele eGibhithe. Sikhululwe. Ngoba usindiso kaJehova lizokwenzeka namuhla. Ilizwi lenkosi baqhubeka. Wathulisa uJesu isitomo lapha kuMark. Sathula. Usubuyisela pheki kule nto ye-faith engithe ayihlalelana. Uthi indaba nibe abantu abanokholo omncane kangaka. Ngoba yilubelindele ukuthi balikholwe izwi lakhe. Kuba wemshilo uzoba njalo. Ngoba wemshilo akazange alisophele endleleni. Kodwa uthe asiwelele ngaphesheya. Shilo izwi lakhe angalijikeli. Once aso umsebenzi wethu kukulibamba. Asinendaba ukuthi kwenzakalani. Sinalento ethi but I will never leave you nor forsake you. Sinalento ethi wathi noma ungena apha will be with you. Sibapha ukuthi Shilo. Lwesihamba nawe ungu-provider. Masiswele uvela bengu-provider. Masigula uthi uJeremiya 32 uverse 17 ukuthi Jehova uNkulunkulu wenyama yonke kukhona into okwahlulayo. Akukho lutho olunzima kuye. Usho njalo noLuke chapter 1. There is nothing impossible with God. Ushilo ayikho into impossible with yena. Nabo yakho it is possible with him because he is God. Ukubafuna kuvaliwe. Ufosha indlela ikhethi bekhona. Uhambe Israel. Usekhulule. uNkulunkulu akakhulula izimo zethu. Kuye. Okwethu kukumvusa. Lesikhobe kukhulunywa ngazo ethiwa masigol ilezokumvusa. Masingalele ngo-12 siyakuyeka siyokuvusa. Siyotha ukhathali na. Masidumisa
ngoba sifuna ukuphelela olwandle, sifuna ukufika ngaphesheya la uthemba siye khona. Umsebenzi wethu ukumnyakazisa. Hallelujah. Unyakazise. Sithize noma amazwi awasaphumi, kodwa uyakwazi ukufuna ngenyembezi zethu. Kamnandi thina masizwa kabuhlungu siyazikhipha, noma sihappy siyazikhipha. Ugcina unga-understand noma ezobuhlungu noma ezobumnandi, ngoba sihleli nje siyalila, silila kuye. Sifike kuye simdumise, simtshele ukuthi ungubani. Sometimes you don't even need to tell him your situation ngoba uyayazi. Remember, ufakwe nguye for udumo lwakhe. Angithi sitheni kuMagana Maria, sithe wathi lokugula kaLazaro ukuthi kubonakaliswe. If babekholwe yizwi lakhe, babezobona ukuthi lokugula kaLazaro akona kokufa. Ngisekule indaba kaLazaro khona ethi qatha ukuthi abafundi labo uJesu ayenabo, uthi uJesu ubona, hey, uLazaro ulele, abayi-understand ngoba ukhuluma kwenye i-level. Kwafunela kuye kwi-level yabo athi ufile. Into eyenziwa ngathi abalahla ithemba, inobe bembona ukuthi uyabaphilisa abagulayo, kodwa besinaze simbone evusa abafile. Banga-understand ukuthi akazimuliswe, ngoba nabafundi befuneka bambone enza into engakaze yenzeke before, abangazange bayibone. Kuvusa umuntu ona-4 days. Ngisho noThixo sihamba naye. Mina ngithi musu ugqoka ngisho phaqa njengomama uShosha. When you face nesimo, gqoka njengami uphakame. Ufaka isigqoko sakhe sabankulu zona zonke onazo. Usidonse. Uwokhe. Umbongisane uthi mina ingalifa. Mina engenziwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. Ukhuluma ngami ngoba ufuna umphendule, ngoba akuzona zonke izimo. Ngicela sibeke ukukhuluma noSisi Khanyile yonke. Akuzona zonke izimo esihlangabezana nazo ezivela kuSathane. Ezinye zivela kuNkulunkulu vumile. Hayi asiqualify. uJob ucebe kubani? Akala access uSathane ukuthi engasicelanga kubaba. Unless singekho kule kingdom. Akakwazi ukuyitamizela nje uSathane. Azithathele yonke into yami. Azithintele everything. Engamcelanga kubaba. Kufanele ngicela kuvunywe. Njengoba siyabuzwa uye waphuta ngoba ungumuntu, kodwa simuzwa ngenye imini ethi ngoba ngiyazi kuba umhlelo wami uyaphila lesihamba naye, uyaphila. Masimnyakazisele, ungakhathali ukumnyakazisa. Sometimes awuzoba yiba ngelanga uya kukhona into ekudonsele emthandazweni. Hayi mhlawumbe nina-ke mhleze nivutha. Ngiye ngizwe ukuthi nyama yami ithi lala, ngikhathele, kodwa-ke Nkosi masiyokhuluma. Ngifike nje ngithi baba kubuhlungu. Engizokutshela bona ukuthi kubuhlungu. Uma ngizwa amandla ami ephela, ngithi baba ngiyaphelelwa ngamandla. Uthe wena awunawo amandla kodwa ungawo. Ngipha amandla okuqhubeka endleleni. I cannot give up now. I
need you. Strengthen me. I want to press on. Not this was a team. I want to give up. Mangimhlebele into yasho ukuthi ngisindiswe. Kwathiwa nje ukusindisiwe kuna 50 yabantu ongabazi abame nje wabebheke wena. Imagine mhla wena ugive up. Udinga 50 yonke semva kwakho engakazise kuwena. Ithi mina ngime ngenxa ukuthi wena Khanyile umini. Abaza babonile abanye udlule intweni. Bama bathi sengisindiswe ngokuthi ngibona ukuthi lento iyaphila uma ikwazi ukugcina obani. Bese wena uya give up. Kufe abantu abayi 1000 emva kwakho. Mawusindiswa in your spiritual life kukhona abantu esingashumayela sishumayele thina bangasindiswa babeke kuwe. Bekufuna si-understandane endlini kaNkulunkulu ukuthi aba kuyaze kuphakame ungamushosho ukuze bayizwe lento. Amen. Masimnyakaziseni. Uyalalelwa indaba. uNkulunkulu ekwazi ukufundisa uMoses ukuthi indaba imlalele usengulo uNkulunkulu. Wena sisipenda isikhathi naye. Ikhona into eyangijikelayo. Yathi whenever I go to prayer, ngisuke ngiyomnika my weaknesses. Anginike his godliness. Angikwazi ukuya kuye ngibuye ngifana. Mangifika kuye ngifike ngimnike bonke ubuthakathaka bami. Anginike ubuNkulunkulu bakhe. Bese ngiyakwazi ukumelana nezimo. Angikhathali noma ziphethe emsebenzini noma ziphethe ekhaya. Kodwa funa indawo yakho uhlangane naye. Uyomnyakazisa. Uyanyakaziseka. Uyanyakaziseka. Uyezwa losihamba naye. Uyalalela. Aphendule. Okwethu kuya kuye. Ngizothi ungagive up. Nyakazise kusifukufuku. Ziningi imfungufungu esihlangabeza esibhekene nazo. Omunye ubhekene nazo financial. Omunye imali khona kodwa akhona uvuyo. Izinto imaphe eqolile, maphe kuqala. Maphe uphethu. Amen. Izinto mazimaphe uphethu engaphansi ngaphezulu ngaphansi siphithiphithi nongayazi. Kodwa uThixo ukhona usenguthini. Lo esihamba naye. Jonga ku-Exodus 15. After uMoses eshone into kubo, uNkulunkulu uyakhuluma noMoses. Niyasazi story. Uthi thatha induku uMoses uyiphakamise stretch it. Uyestretcha ivula ulwandle uba udonga bayawela. Uthi ke emva kwaloko akame bayangena. Laba izuMoses utheni labeni babonayo baseGibhithe namhlanje aniphinde nibabone. uNkulunkulu wenza kwafanele agibele kulamazwi kaMoses. Enze lento eshiwo uMoses. Angabukisi ngoMoses phambi kwabantu elida esekhulumile. Bawela. Bese bewelile bangena amaGibhithe. Wavala uNkulunkulu waqeda ngabo. Ngithanda uExodus 15. Othi ubani onjengawe Jehova okhasibula ngokungcwele. Ihasi lenkosi yalo uphonso lwakhe. Sisazohlabela ingoma siphuma la. Sithi ubani onjengawe Jehova okhasibula ngokungcwele. Ngoba ihasi lenkosi yalo uphonso lwakhe. Wavuka uMiriam wabhala ingoma. Ngathi ngiyababona beyihlabelela. Bathi mami onjengawe Jehova okhasibula ngokungcwele. Ihasi lenkosi yalo siphonso lwakhe. Weswakale vuka ebasubhala ingoma. Bese
Ngeministry kaMiriam before sizwe ngayo after sebebhekene nesimo. Maybe ngiyakude. uMiriam besazi nje ukuthi usister kaMoses. Asazama ukuthi umprofeti ongakwazi ukubhala ingoma. Kodwa kufanele kube khona isimo ukuze kwamphulwe iministry kaMiriam. Kuthi uMiriam prophetess azwakale ethi ihashi nenkweli yayo uphuthe phandle. Sazohlabelela ingoma. Isazovuka ingoma. Ingaba mawukhathala kukhona ingoma ethi if I get tired along the way he gives me power to press on. Jesus in me has never failed me yet. Akashiyani lesihamba naye. Ngizoqinisekisa unyaka uphela ukuthi akashiyani. Akazokushiya. Wena ungasuki. Hlala endaweni. Masihlala endaweni yokuma musukuzama eminye imizamo. Musukumlekelela. Ngoba udumo lwakhe akalisheri namuntu. Ungamlekeleli. Mthathe yedwa. Hamba naye yedwa. Uzozenzela kenzelwa. Lo nkulunkulu esihamba naye. Ngizothi mina namhlanje ake simkhole manje uNkulunkulu. Isikhathi singaka siyakhonza. Sifuna uGenesis up to Revelation. Kodwa simkhole uNkulunkulu. Ake simkhole. uNkulunkulu isikhathi sakhe asikaze sibe late. Isikhathi sakhe asifani nesethu. Ngishikizo luthe when the time is right, I the Lord I will make it happen. Ubongazi ukuthi which means the time is not right according to God. It can be right according to me, but according to God is not right. Bese uvuma wenze lento esiyoma kushosha wenza intando yakhe. Bese uNkulunkulu eyenza. Lithi leNkosi mawunakekelo kwakhe, yena unakekelo kwakho. Musuzixakelisa. Uzama ukugcwalisa amaphasi lo ngekukwazi kwagcwalisa. Ukhona uThixo. Uyazi ukuthi kudingakalani kuphi. Uyakwazi lokudingayo. Uyakwazi sikudingayo. Amen. Asiminyaka sisele. Ulwandle nomoya kuyamlalela. Nesifo siyamlalela. Nama-drugs ayamlalela. Nenhlupheko iyamlalela. Konke kuyamlalela. Noma ngabe yini lobhekene nayo iyamlalela. Phela yonke into ekhona emhlabeni yenziwe ngezwi. So-ke imvelo iyaphoqeleka. Ngoba uthe leli blight labakhona. Ikanzelekile. Ayikho into engizwa njengalesifo se-cancer. Ngoba kunabazali nje yiso. Uyalalelwa na yiso. Kanti uyawaqamba yini uNkulunkulu amanga? Uyakhuluma yini ajike? Angafike athi yena asikho isifo. Lithi silenkosi asikho. Nalezi ebizwa ehlonishwayo la esweni. Kodwa kuye. Okwethu is to tap in with faith. Masimkholwe. Siyabe umkholiso kohlali. Uthi Johannes wayeka i-treatment. Ubani obhadlileyo. Ongavela i-treatment egula efa. Ayiyeke. Athi ngifuna ukubona ke Thixo ukuthi wena uyabulala yini. Angizophila ngephiliso khona. Ubuthe wena umphilisi. Angizohlala ngale ngokukhala
ngihlushwa abantwana bami ube wena uthe ukhona izimo zonke ziyakulalela